Kuyenzeka bafowethu uthola ukuthi uyinsizwa okanye ungowesifazane. Uma uyinsizwa okanye ungowesifazane, imizwa yakho uyibona ishona phansi, ingasasebenzi ngendlela ekufanele ukuthi isebenze ngayo. Mhlambe umuntu wesilisa imizwa yakho ayisasebenzi kahle ngendlela. Uhambe ukhathale wena njenganomuntu wesilisa, kungafanele ukuthi ukhathale. Kanjalo futhi noma umuntu wesifazane uthola ukuthi imizwa yakho ihambe ifadalale ishone phansi, kungafanele ukuthi ifadalale. Yini eyenza konke lokho? Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bowucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi. Ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiphinde nginibingelele nginamukele kwi-channel lethu Impunga Yesintu TV. Ibizo lami ngumlekeleli wakaMbanjwa, kanti insizwa zingibiza ngoNduna kaNdaba. Untombizi yamncumela, insizwa ziyamkhomba, isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula. Ngoba sigcwele amabethe, ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhathi kancane esontweni. Ugqamgqama umsathi enkakanela akhala lathi ngahamba, lithese lo sitha lathi ngahamba. Bathi umjabulelo kumamatheka komkakhe, ngoba njalo umemamatheka kuthi faca. Umshana wakofuze fulelo mashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumi igaba elimabanga kaThumbu latshatshatsha, ngisho abosibalo liyabashisa, kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjwa. Ngiyabonga kakhulu bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe la kwi-channel lethu Impunga Yesintu TV. Njengoba sengishilo-ke bafowethu ukuthi mina ibizo lami ngumlekeleli wakaMbanjwa, uNduna kaNdaba. Kanti-ke kule channel sifundisana izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Sike sizibuka izinto nje ngamehlo omqondo, bese siphinde sikwazi ukuthi sibuke ngamehlo omqondo endulo ukuthi okhokho bethu babehamba kanjani, nangokuyibuza futhi kwabaphambili indlela siyakwazi ukuthi sikubuke konke lo ukuthi endulo kwakade kuhamba kanjani, bese sibuke enkathini yanamuhla ukuthi thina esikwenza ngabe kuyahambisana yini nokwakwenziwa okhokho bethu, ngoba impilo yethu incike kakhulu ukubona okhokho bethu. Namuhla ke bafowethu ngiyafisa ngeimpunga yesintu ukuthi ngike ngikhulume ngento abantu abaningi ebahluphayo kakhulu. Ngifuna ukukhuluma ngokufa kwemizwa okanye ngokufadalala kwemizwa yomuntu. Kuyenzeka bafowethu uthola ukuthi uyinsizwa okanye ungowesifazane. Uma uyinsizwa okanye ungowesifazane, imizwa yakho uyibona ishona phansi, ingasasebenzi ngendlela ekufanele ukuthi isebenze ngayo. Mhlambe umuntu wesilisa imizwa yakho ayisasebenzi kahle ngendlela. Uhambe ukhathale wena njenganomuntu wesilisa, kungafanele ukuthi ukhathale. Kanjalo futhi noma umuntu wesifazane uthola ukuthi imizwa yakho ihambe ifadalale ishone phansi, kungafanele ukuthi ifadalale. Yini eyenza konke lokho? La kwiMpunga Yesintu TV uzokhumbula ukuthi ila sichushisana khona thina sabantu, ila sifundisana khona thina sabantu ezinye zezinto othola ukuthi ziyashaya. Izinto ke la kwiMpunga Yesintu TV sike singagcini ngokuzibuka nje ngamehlo ethu enyama, kodwa sibuye sizibuke ngamehlo esintu. Sizibuke ngokwesintu ukuthi nangokwesintu kuyenzeka uthola ukuthi uphazamiseke ezintweni ezithile osukuzenza wena ngaleso sikhathi. Yingakho wena namuhla sithi ake sibuke indaba yokufadalala kwemizwa yomuntu. Kuyenzeka umuntu wesifazane uthola ukuthi wembethwe amakhehla. Uma lo muntu wesifazane embethwe amakhehla, bese yena athatha isinqumo sakhe sokuthi aqome. Ngoba phela empilweni kuyaziwa ukuthi abantu bayakwazi ukuzithathela bona izinqumo, kodwa ke ngokwesintu intombi ayinalo ilungelo lokuthi izithathele isinqumo sokuthi iqome. Mhlambe kawusezwa kahle, kodwa la sikhuluma ngokwesintu sethu thina njengabantu abampisholo la kwiMpunga Yesintu TV. Intombi ayinalo ilungelo lokuzithathela isinqumo sokuthi iqome, kodwa intombi ngesikhathi sendulo yayithathelwa abazali bayo isinqumo sokuthi ke manje isingakwazi ukuthi igane, hayi ukuthi iqome. Ukuqoma yinto nje okanye singathi umdlalo nje wabantu ababili abasuke bewudlala ekuthi makhamba isikhathi agcine limalo yedwa phakathi kwabo. Angikho ke kodwa lapho. Kuphinde futhi kwenzeke
umuntu wesilisa uthola ukuthi uzembathwa kakhulu izalukwazi. Lo muntu wesilisa ngenkathi embethwe ogogo nalo wesifazane embethwe amakhehla. Uyayibona manje indaba. Ukuthola ukuthi ugogo uzothi umedlalisa ingane yomfana kumzukulu wakhe athi wozala mkhwenyana. Uthola ukuthi uzoya lapha etotolozini afika athi nqa etotolozini. Uyayidlalisa lengane. Kuphinde futhi umkhulu uthola ukuthi umkhulu uzobiza lengane le ntombazana ayibize ngomakoti wayo athi makoti wozala makoti wami. Uyabona bese kuzophinda futhi ngizokwenza umfanekiso wesithathu bese kuzoba khona umuntu ofana nempunga yesintu othola ukuthi yena wembethwa abantu abadala uthola ukuthi wembethwa amakhehla njenganayo impunga yesintu mina ngembethwa amakhehla. Uyabona manje umehluko sithe khona umuntu ombathwa izalukwazi kube khona umuntu ombathwa amakhehla wesifazane umbethwa amakhehla bese kuzoba khona wesilisa ombethwa izalukwazi bese kuzoba khona wesilisa njengempunga yesintu ombethwa amakhehla okuwumuntu onabantu abadala. Asiphinde futhi senze omunye umfanekiso wesine. Kuphinde kuzoba khona umuntu wesifazane othola ukuthi naye unabantu abadala wembethwe ogogo khona umuntu wesifazane. Uyayizwa manje leyo nto. Kukhona umuntu wesilisa ombathwa abantu abadala abamakhehla njengempunga yesintu. Kuphinde kuzoba khona umuntu wesilisa ombathwa ogogo. Niyabazi abantu abambathwa ogogo njenganogogo bathini batha. Abanewethu bonke labo ugogo bathini batha ngenza ngayo isibonelo ngiyazi angeke kuze kube khona inkinga ngoba owabuka gogo yena wembethwe izalukwazi yena ugogo bathini kodwa uyindoda ingako eyisalukwazi sendoda. Bese sibuye kuzoba khona umuntu wesifazane othola ukuthi ubizwa ngomkhulu ingoba wembethwa abantu besilisa okanye wembethwa amakhehla. Bese kuzoba khona umuntu wesifazane wembethwa ogogo. Le ngifuna ukuya khona ngifuna ukuya la ekufadalaleni kwemizwa ngoba abantu abaningi siyabathola la bekhala khona ukuthi imizwa abayisebenzi useze wahamba waya kodokotela bamzama ngendlela eziningi ezahlukene kodwa kwangenzeka. Namuhla ngifuna ukuthi ngiyimpunga yesintu ngizokuphilisa okuwukuthi hayi ngoba nakuwukuthi mhlambe wena sikuphelile ngawe akuphelile ngawe kodwa ngifuna ubuke kulento engizoyisho ukuthi wena ngaba ushawa yini iyona leyo nto. Ngenkathi ke manje na umuntu wena wesifazane wembethwa amakhehla noma umuntu wesilisa wembethwa amakhehla imizwa yakho kuhamba isikhathi ikhathale. Into esuke yenza lokho wena wesilisa ngizoqala ngalo wesilisa wembethe izalukwazi. Ngenkathi wena uqala uqonywa yintombi bese uhamba ulala namantombazana kanti lamantombazana olala nawo awekho esimene esihlambulukile angcolile. Into evele yenzeke ogogo wakho laba babethi mabekudlalisa bekubiza ngoba khwenyana befika becabuza itotolozi lakho bavele manje na uthola ukuthi imizwa yakho bazovele bayivale ingasakwazi lento yakho ukuthi manje ivuke ngesizathu sokuthi wena uhamba uyicwilisa yonke indawo nala kungafanele khona bese iyangcola uma besondela kuwena basondele kuwena manje isinephunga elingcolile. Hayi ngoba ukuthi kusuke kungafanele ukuthi into yakhe isebenze kodwa kuyenzeka ithongo livale ngamabomu imizwa yakho. Angazi noma ngibeka kahle noma ngithi ithongo kodwa umuntu ofana naloyo singathi usuke umuntu onemndiki. Uyayibona lo into esuke ifanele ukuthi uyenze kusuka kufanele ukuthi wena uthole uhlobo oluthile lwegobongo okanye uthole igobongo ozomiselwa lona bese ulidla legobongo. Uthi mawulidla uphinde futhi ulichathe ukuze sikwazi ukuthi lezi alukwazi lezi ziqonde ukuthi wena umuntu wesilisa awuyena umuntu wesifazane. Njengomuntu wesilisa kufanele ukuthi imizwa yakhe isebenze kahle ngoba ekugcineni kufanele ukuthi uganwe. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi lo muntu lo lezi alukwazi zomembatha ngalendlela athi noma eseganiwe ngesimo sokuthi phela lezi alukwazi kusuke kufanele ukuthi manje ziqonde ukuthi lo muntu lona yena useyindoda kufanele phela manje ukuthi imizwa yakhe isebenze ukuze akwazi ukuthi avuse umuzi. Kugcina sekuphoqa manje ukuthi ngisho usuganiwe
kuyenzeka uthola ukuthi imizwa yakho bazoyifadalalisa. Kusuke sekufanele manje ukuthi uthole igobongo ozolidla. Bakhona-ke abantu abawongoti emagobongweni. Ngike ngambalula nawo ugogo bathi Mbatha la. Ibona bonke abantu laba basuke bezokusiza ekutheni bakumisele lawo magobongo bese uphinde futhi ulichathe lelo gobongo ukuze sikwazi ukuthi lezi alikwazi lezi ziqonde isimo sakho. Ngenkathi ulidla ulisebenzisa kusuke kufanele ukuthi ukhulume ubatshele ukuthi phela mina ngindoda bogogo. Ngiyacela ke manje ukuthi manifika niza kumina okanye maningembatha nazo ukuthi mina ngumuntu wesilisa angiyena umuntu wesifazane. Kanjalo nawe futhi wesifazane osuke wembethwa amakhehla. Yilapho ke la ngena khona igobongo ukuthi kusuke kufanele ukuthi ke umiselwe le gobongo ozolidla uphinde futhi wenze njani ulichathe ukuze likwazi ukuthi ke manje imizwa yakho isebenze kahle. Ngiyazi ke mhlawumbe ukuthi abelaphi bendabuko kanye mhlambe abantu abamisa amagobongo abayazi le ukuthi kusuke kufanele mhlambe ukuthi ulichathe mhlambe ngenzeka bayakwazi. Kodwa mina njengempunga yesintu ikhambi leli engilinikeza bona abantu ukuze bakwazi ukuthi basizakale. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu wesifazane owembethwa amakhehla lamakhehla amembethe uthola ukuthi kwakwamakhehla amakhulu awayekade ekhothanyelwa. Uthola ukuthi mhlambe lo wesifazane uzogcina engasakwazi ukuthi agane. Uthola ukuthi mhlambe nakube insizwa zifika kodwa mase kufanele ukuthi sicabange manje ukuthi zimthathe bese zingakwazi ukuthi zimthathe. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi intombi embethwa amakhehla ngisho ukuqoma ayiqomi nensizwa futhi azikwazi ukuthi zisondele kuyona ngoba yembethwa abantu ababekhothanyelwe. Leyo ntombi ke kuke kufanele ukuthi ke labantu abadala bayembethe bese bencengwa manje. Ilapho la kwakungena khona kwesinye isikhathi umemulo ukuthi le ntombi le imuliswe ngaleyo nhloso yokuthi abantu abayembethe babe bakhulu kakhulu abantu ababekade bekhothanyelwe. Manje ngenkathi ke yenzela umemulo ila ke manje nasekuncengwa khona ke manje amathongo onke ayembethe okuthi cha phela khumbulani ukuthi lo umuntu wesifazane kufanele ukuthi agane ahamba ayovusa umuzi wenye indoda. Nebalake kwakuthi ngenziwa lokho bese bakwazi ukuthi bathobe labantu bese ikwazi intombi ukuthi ikwazi ukuthola umkhwenyana. Sengiphetha asibuye ke manje size emntwini ke manje uthola ukuthi akanayo imndiki kodwa manje owesilisa njengempunga yesintu wembetha abantu abadala nowesifazane naye wembetha abantu abadala mhlawumbe bawogogo. Kuyenzeka nawe imizwa yakhe ifadalale uma kuukuthi wena umbethwa abantu abadala kodwa manje awuzukwazi ukuthi ulihloniphe uzohamba uzigaxa nale kungafanele ukuthi uzigaxe khona bese abantu abadala bakwazi ukuthi bakubambe ngoba basuke bebona ukuthi wena usufuna ukuthi manje uhambe uye kuzincolisa. Kwesinye isikhathi kuyenzeka kumuntu uthola ukuthi wesifazane uganile nowesilisa uganiwe kodwa imizwa yakhe naye bese ayizwe manje ifadalala ishona phansi. Hayi ngoba kuukuthi mhlambe lo muntu osuku naye usuke engcolile kodwa abantu abadala basuke bekubambele ukuthi bafuna ukufika kuwena ekulaleni kwakho bazokhuluma nawe ngoba uma uzokweqa iziko abakwazi ukuthi bafike bakhulume kuwena bakunikeze imhlahlandlela nemiyalezo ethile. Manje nake bese bavele bakhetha ukuthi bakubambe ukuze ungeke wena ukwazi ukuthi weqa iziko okanye wenze ucansi bese bayafika bazokhuluma nawe. Hayi bafowethu angingageqa amagula ngeimpunga yesintu angibe nethemba nje lokuthi lo mfanekiso oqoshiwe uwenzile umqondo abantu bazwile ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi abantu abadala imizwa yakho wena njenganomuntu bayibambe kube yibona bayibambayo ngezizathu ezithile la befuna khona ukuthi baxhumane nawe la bekuvikela khona ukuthi ungangcoli ngoba kuyenzeka omunye umuntu uthola ukuthi uzohlangana nomuntu othile wesilisa ahlangana nomuntu othile wesifazane bathi kodwa mase kufanele ukuthi abembathe bese kuvele ngingavumi lutho ingoba ithongo lakho wena kusuke ngingavumi lutho kusuke kukhona la likuvikela khona kodwa mina abantu nishadile nibabili okwazi ukuthi makwenzeka into efana naleyo umuntu vele wabantu abadala
Ithongi ngoba lisuke lifuna ukukhuluma nawe kusuke kukhona okuthile lifuna ukukudlulisa kuwena okumyalezo ngoba lisuke lingeke likwazi ukuthi likhulume nawe uma seweqiziko. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe la ku channel yethu Impunga Yesintu TV niphinde nibatshele nabanye bavakashe kulomuzi Impunga Yesintu TV. Kuyafundwa kakhulu. Impunga Yesintu iyakwazi ukuthi isicobelele ngoba phela thina sisabantwana sisibancane isinto asisazi. Nami ngumlekeleli angisazi isinto bafowethu kodwa Impunga Yesintu iyakwazi nami ukuthi ingifundise indaba lezi ezimtoti ezithinta isinto. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi nizitholele zona incwadi lezi za Impunga Yesintu. Ikhona incwadi le esihloko sithi sithini isintu kanjalo nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile bese sithi nje impunga. Washaya kamnandi umoya womkhoma zwangikhumbuza indaba kaMsengiyani. Umoya womkhoma zwangikhumbuza hlahla somthole sahle sibuzo lothando.